Sword. And then Lana again. Who's that one? Sword. We ain't covered there, now you know. Kufanele nazi ukuthi umfundi osuke ufunda naye always uhlezi brothers and sisters and ibullying guys akufuqa amanga ayikho right kanjani na njoba nisibona nje silapha kwenu ikona ukuyiphatha kahle sayiphatha sisasesikoleni sasafika kulezi ngesilona njengamanje akubona ukuthi ke sikuleli izinga nje ngokuthanda kwethu yini ukuyiphatha kahle. So nina enibulishana nani nenkinga zenu zasemakhaya ekufanele attend abanye abaphathekile kahle bakhule emndenini vele kuyathuwana omama yonke into nalabo abamabhuli they need help. Sizwile ukuthi khona umuntu la esikoleni okhokhisa abantu imali endothisha bebengakwazi lo. So you students mawukhona umuntu la owenza into esakubhulisha ngicela ukhulume nothisha omkhulu umbiki lo muntu because othisha abakwazi ukuhlala nani la ngaphandle makuyibreaks weninodwa la ngicwele zonke lezi ndawo they can't control that. So masibona umuntu ebhulisha senzani ngiyamcela Angithi ngiyazi ukuthi mangabe ukhona umuntu ogulayo uyakwazi ukutshela uthisha wakho uyakwazi ukutshela umzali nanokuthi usuyakwazi ukuthi uye police station uyomvulela icala lo muntu loyo uvulele police station akwazi ukuthi alala abaliwa ngithi if ube nelakhi yabusa ibullying etrongweni uzuba nayo lakhi nje atholele isithikika mhlasimbe uphuma uphile etrongweni uzuba nayo lakhi nje atholele isithikika uphuma ukwazi ukuzomapha ukuthi ubuye ex-convict ubhandile 15 years. Naye into yenza kamuntu asekhaya ngimela phambi kwenu ngagqiba nje 3 months ngimela phandle no 2 months but indlela enibona ngayo abantu abenza ngayo esikolweni it's like bacimba ejele okanye indawo ukuthatha ama vacation kwami ko relax ejele khona bangaphumanga ephumile impahla bangcwatsha kwami. We losing kids. Abantwana bayeka izikole hence singabantwana abagcwele under the bridges kuliwa yonke lonto eThekwini because of ibullying kwesinye isikhathi ine effect embi empilweni. Mine today is sekushiwo kuningi ebengakusho ngenhlanhla ngiyayazi ibullying ukuthi yini. Mina ngizothi kuwena manje kuseni know who you are.